Ngiyabingelela, ngiyanamukela kwiVuka Africa TV. Gama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakaduma. Ngiyabonga kakhulu kubona bonke abantu abangilandelile nabangilandelayo. Ngiyacela ukuthi be-like, be-subscribe ukuze bekwazi ukuthi bethole konke okusazongena ngoba le ndima sisayiqala. Kuningi kakhulu isazokuveza lana. Ngicela futhi bebe nesineke nabanye masachaza into mhlambe ongekho interested kuyona, ungabe sewuduba. Siyeza isikhathi sokuthi sichaze naloko futhi nawe oyobu interested kukona ngoba kuningi esazolokhu sikufaka silokhu sichaza. Ngakho ngiyacela ukuthi abantu bebe nesineke, nalokhu futhi ofisa ukwazi ubhale ubuze. Ngizozama ekuthenini ngithathe nama comment abantu mabebuza ngibaphendule ngiposte lapha ku YouTube, sicathulisane nje kancane kancane. Lana ohlelweni lanamhlanje sizobe sibheka ngomlando weBhayibheli elibizwa ngokuthiwa iTorah or iTestamente elidala. Sizwe sakithi iBhayibheli leli elibizwa ngokuthiwa iTorah or iTestamente elidala liwusikompilo labantu abamnyama. Ngizobe ngenza ubufakazi ongaphikiseki namhlanje, ngibafundela abantu incwadi, ngibenzela ubufakazi bokuthi iBhayibheli leli kuthiwa iTorah liwusikompilo lwethu. Abelungu bantshontsha izinto zethu, bantshontsha usikompilo lwethu, baliguqula, then basebenza sengathi le kwakuyimlando yabo ekubeni bentshontshe usikompilo lwethu labantu abamnyama. Ngingakaqali njena ukukhuluma nokuvula lona iBhayibheli, ngizoqala ngikhulume ngabelungu ababili. Umlungu oqala engizoqala ngikhulume ngaye ulona ebizwa ngokuthiwa uJohn Colenso, bese sekuzoba obizwa ngokuthiwa uTudo Parfit. Kungani ngizogxila kulabelungu laba or ngiveza labelungu? Yingoba labelungu laba yibo abafike bayibamba lemfihlo lena ekuthenini iBhayibheli or iOld Testament iwusikompilo labantu abamnyama, abelungu bantshontsha usikompilo labantu abamnyama. Lo mlungu kuthiwa uTudo Parfit yena waze wabhala ngisho incwadi emangele ethukile lo mlungu loyo. Incwadi yakhe ibhalwe ukuthi The Lost Tribe of Israel, The Creation of the Need. La echaza khona ekuthenini lesizwe sakwa-Israel ekuveza ukuthi abantu abayilesizwe lesi umlando waso wafihlwa ukuze kufezwe injongo ezithile zobumnyama, abantu abathile. Lesizwe lesi umlando waso wafihlwa, hayi ukuthi saduka kodwa safihlwa emlandweni. Iqiniso ngaso kwenziwa esinye isizwe kwangathi isizwe sakwa-Israel, kodwa isizwe sakwa-Israel wazi walinganisa ngezizwe ezimnyama zase-Afrika, omalembe. Wathi izizwe eziningi elana kwi-Southern Africa ziyingxenye yendlu ka-Israel, ziyingxenye yendlu kaJakobe, lo mlungu loyo. Wakhuluma kakhulu ngosikompilo lolu kulona ke ngifuna silikhothe singene kulona kakhulu. Usikompilo akhuluma ngalo olaligcinwa lana kwaZulu. So namhlanje ke ngizobe ngiprovela abantu, ngibavezela lolu sikompilo lelo ukuthi luphi lo sikompilo lo mlungu afika libona why ukhuluma kanjena. Nginivezele yonke into, yonke iproof ukuze nibone ukuthi kahle kahle ngampela abelungu bantshontsha into zethu. Masilokhu sibatshena abantu ukuthi abelungu bantshontsha into zethu, bahamba bawihlanazela lapha phesheya, suke singabaqambile amanga masithi abelungu abanalutho bantshontsha izinto zabantu abamnyama. So nala kwaZulu ke sizobe sibheka usiko nezinto ezimeshayo neBhayibheli ezazenzeka la kwaZulu, okuyizo lezi ufakazi ukuthi iBhayibheli leli kuthiwa iTorah, iTestamente elidala, usikompilo labantu abamnyama. Nokuthi abantu balana eAfrika banesihlalo sobukhosi baseZulu, singabantu bakamdali thina, ithina lesizwe esingcwele esibizwa ngokuthiwa abangoni. Kwakuwa indlu kaIsrael loyo, so Israel wegazi, thina samaHebheru egazi. Lona ke uColenso naye wayeyubhishophi loyo, wayewumlungu naye, wayifikile la bezocolonize kodwa wangenwa umoya kaNkuluNkulu lo mlungu. Wathi mayifika la naye wafika wabona into efanayo ukuthi labantu laba abantu bakamveli inqangi laba ngokwegazi, labantu laba balifunda iBhayibheli ngoba wayethunyelwa ukuzosidokiza shumayize ngeBhayibheli, kodwa mayifika iBhayibheli asilifundi. Kodwa lento la eBhayibhelini siyenza njengoba injalo, lifestyle yethu.
waze wagcina lo mlungu lo wabathanda abantu abamnyama, wayiyeka le agenda yobumnyama yabelungu zosidukisa, wagcina esiza abantu abamnyama ukubatshena amaqiniso nokulwa nesystem yenkolo ukuthi inkolo iyanidukisa, benzele ukuthi nikhohlwe ngobani. Lo mlungu udume kakhulu nje futhi nakwezomhlaba, walwa nabantu ukuthi bebuyise umhlaba, eminye abangalwa kanjani yabo, walwa esiza abantu esengakubantu lo mlungu esebedayisile ozakwabo laba abebemthumile ukuthi akezosidukisa lo mlungu loyo. Udumileke lo mlungu, ngisho idolobha lapha ePietermaritzburg liqanjwe ngaye, wabizwa ngoSobantu. Leli gama leli lithi Sobantu liqhamuka lapho ngoba wagcina esethanda abantu, yabo. Wagcina esetshena abantu identity yabo yangampela, wagcina esebuyisa nje yabo izinto zabantu, esebasiza abantu, esengaphushi le agenda yobumnyama yabelungu yokusidukisa. Yebo, ingakho ke ehlonshiwe lo mlungu kunanendawo lapha eMaritzburg ebizwa ngoSobantu, yabo, kusuke kuyilo mlungu loyo. So labelungu laba into yokuqala abathi mabeyifika la kwaZulu ukuze bekwazi ukubamba lento ukuthi no, lesizwe lesi labantu laba bayisizwe esingcwele, labantu laba bevuke nawo lo nembeza ukuthi lento esiyenza ayirong, idlala ngabantu bakaMdali la. Bafike bathuswa yini okokuqala? Ile ncwadi lezi engihlezi ngiyitshena abantu, zizobaningi ke kuloko, ngizobe nginivezela ezinye eziningi. Ngaye ngakhuluma ngokusina lapha kumaHubo 149. Angani uyabona uma uyiveza le ncwadi ikhuluma ngani? Ikhuluma ngokuthi uIsrayeli bese kukhulunywa ngokuthi akamamdumisa uJehova ngokusina. Ezinye zezinto labelungu abafike bayibuka la ukuthi hayibo, labantu bakwaZulu why bekuthanda kangaka ukusina? Why labantu laba begqoka kanje isikhumba sesebhubesi? Hawu, labantu laba ingwe la into especially babuye babizwe nangeyingonyama. Le tribe yaka-Israyeli nayo yayidume ngokusina la eBhayibhelini, and futhi nesikhumba lesengwe ingonyama. Enala kwaZulu amakhosi anomkhuma kuzohlala inkosi kunomkhosi ukubulala ibhubesi. Lento eyenziwa kwaIsrayeli nayi lento lena ela eBhayibhelini yenziwa yilabantu kanjani? Angani uyabo? So into yokuqala abayibuka labelungu labo ukuthi la silesizwe esingcwele lesi, ngeke irong lento esiyenza ukuthi idlale ngabantu bakaNkulunkulu laba. Angani uyabo? Iyona ke into ayibona le into yokuqala le nginivezela yona la eBhayibhelini engivamise ukuyiveza. Enye into yesibili futhi olunye usiko alibona la eBhayibhelini yilo longena. Khona lelo ukuthi umuntu uma esuke edlulile omunye angena umfowabo usiko longeno, wabuye wabona nalo lilapha kuGenesis ngithi 38 verse 8 la khona kuthi onina kangena umfowabo avusa umuntu umuzi umfowabo. Yes, lonto le usikompilo lalikhonje lalenziwa labantu bakwaIsrayeli. Lolo sikompilo lo luthola kubantu abamnyama. Ithina esasikade sinalo sikompilo leli longeno la eAfrika. Yes, wawuthola kubantu abamnyama. Yabo, ilifestyle le uyabantu abamnyama. Aqhubeke lo mlungu lona abone futhi okunye. La kwaZulu kunento futhi ila le ncwadi kuLevi ngizophinde nginivezele futhi yona. La kwaZulu kwangavumelekile ukuthi umuntu ashade umuntu wakubo. Nathi ke lonto siyazi ukuthi ngisho intombi mawuyibika kuyona uma ke yathola ukuthi mhlawumbe ihlobene nesibongo sakho esithile, ayi wawuyeka kanjalo uthi ayi wasekhaya uyiqhawule, yabo, umuntu wakini lo. Sasingavumelekile thina ukuthi sithandwe umuntu oyihlobo nathi, ngisho noma ngathiwa leso hlobo sakho leso esakagogo or isakamkhulu, yabo, kusuka nje ebongeni zakho ezimphethe, ngoba umuntu uphethwe yibongo ezu6 angithi. Like uthole ukuthi mhlambe uma wakho wakaNgcobo nentombi futhi lena oyibika kuyona yakaNgcobo, hayi yakomalungu, ngale ngakini futhi ngisho kwakuthiwa ukhulu, hayi lento esiyenziwa namhlanje. Thole umuntu athi hayi into ekude leyo kwakugogo, thina sasingayenzi lonto. Sasingavumelekile ukuthi sishade nomuntu oyigazi wakithi, siyibike futhi njengoba wakade kuyala uNkulunkulu lapha yana kuLevi, yabo, mangingasondelene namuntu kowakubo ukuyihlanganisa naye, ngiyahloniphisa. So thina sasingakwenzi lokho. Sasaba size kuthiweni mesaqhubeka senza lento lena sizothola idalwa, sothola ingane isidalwa. Yinto le uNkulunkulu ayiyale abantwana bakaIsrayeli. Awuyitholi kwezinye izizwe lana emhlabeni loyo nto. Uyithola la kubantu abamnyama la kuthina. Ezinye izizwe zishadela nabazali, amaMuslim, abelu, abanankinga bayishadela nokhazini, yabo, ithina abantu abamnyama esu-Israyeli wegazi esasikade sigcina lezi zinto le. Uma ebabuka labantu laba babhobozile la endlebeni, njengoba nami ngibona ngibhobozile le ndlebeni, ngeke ngizwe abanye sebethi ngifaka amacici. Usikompilo lolo la kwaZulu ngoba su-Israyeli.
lilapha kuDeuteronomy 15 ivesi lika 17 la khona kuthiwa uzothabatha usungulo ubhoboza indlebe zakhe eminyango bese uba inceku nowesifazane futhi enze njalo lolo siko lelo libizwa ngokuthiwa ukukeka ukubhoboza indlebe kwaZulu kwakuvele kukekwa yini kwakekwa la kaZulu ingoba su Israel thina ngokwegazi noma sebeyidlile identity yethu yaqedwa ngathi sacolonizwa safihlelwa konke umlando wethu kodwa lento lena yasala iyinsila kuthina saqhubeka siyenza ayiphelanga ukusina akuphelanga ukubhoboza indlebe akuphelanga ubuntu azange kuze kuphele njengoba uNkulunkulu wayeyalile ethi noma ngakuthiwa kufika umuntu laphayana endaweni akanalutho lowo muntu loyo kufanele kuhlangwane ubuntu asiselwe yabo njengoba uNkulunkulu esho kulincwadi angithi ambothi uthini la kuthina ke sasithi ukusiselwa loyo nto leyo umuntu ongenatho anikezwe naye abe ngcono abantu babe nalobuntu bokusisela into la eBhayibhelini yonke leyo nto ungaliqoki ibhlukwe njengoba ubona kule ncwadi lena laphayana thiwa owesifazane angagqoka owesilisa nowesilisa angagqoki okomuntu wesifazane into oyithola la kwaZulu kwangavumelekile ukuthi umuntu agqoke ibhlukwe ngoba kwakukwingcwelisa lokho ngoba singabangoni siyisizwe esingcwele su-Israyeli uyabo so zonke lezi zinto lezi ziningi sizwe sakithi ngani yonke iOld Testament usikompilo labantu abamnyama bese sekuzoba futhi enye incwadi elaphayana ke yona ngizoyithatha laphayana ke kwi New Testament ke yona just ukuvezela abantu ukuthi labantu abawu-Israyeli masilokhu sinitshela ukuthi inini abantu besithatha kancane bakwazi ukuthi siqinisile ngivamisile ukuyithatha futhi nale ncwadi lena elaphayana kuTimothy 2 verse 9 la khona ukuthi abesifazane benabahlobe ngeingubo ezifaneleyo bangahlobi ngegolide nangeinwele ezalukiweyo yabo inwele human hair ihuman hair yebo ngeke nginibuze ke njalo ngisho ukuthi uma kuthi nithi isizwe saka-Israel kwakwabelungu njengoba namhlanje besho yonke lento enginitshena yona ngeke ningikholwe kuyimanje noma senginifundela iBhayibheli nganivezela ilifestyle yenu into enaniyigcina la kwaZulu uma kuukuthi nisaqhubeka nithi hayi ayikho lento esiyishoyo siyayigulela thina sikhuluma into engeke abantu besithuka pho kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu athi indlu kaIsrayeli abantwana abangalokhuzi abangayifaki inwele ezalukiweyo ngoba phela inwele ezalukiweyo zifakwa abantu abamnyama ngoba banenwele ezincane njengoba osisi beextender befaka ihuman hair banenwele ezincane umlungu akayifaki ihuman hair India alifaki human hair iArab alifaki human hair ngoba inwele zakhe izinde kodwa ngoba uNkulunkulu wayekhuluma noIsrayeli isizwe esingcwele abangoni ebatshena ukuthi bangayifaki inwele ezalukiweyo yabo ithina esinenwele ezincane esethenda ingcwele kwakuyithina labo lonke leli iBhayibheli kuningi sizwe sakithi lingane ithina abantu abamdali ithina isizwe esingcwele ithina uIsrayeli wonke lo mlando lento la eBhayibhelini kwantshontshwa imilando yabantu abamnyama yayisisiyiswa phesheya yayisiguqulo so ne lifestyle yethu bayintshontsha imilando yethu bayintshontsha abantu bespirituality abantu bamanzi abantu ababenza imangaliso babelana eAfrika abantu bamanzi nje babekwazi ukuthi labo bantu abaphiwe leso siphiwo bekhomba amanzi ngesandla adabuke phakathi ahambe komile ulwandle akhombe yena ngesandla bese limvulela indlela yilo mlando wantshontshwa wayiswa laphayana eEurope lokwathiwa hayi kwaveza uMoses kwathiwa wadabula ulwandle nabantwana bakaIsrayeli lo mlando no istory abasitshontsha la eAfrika ngoba nomlando kaMoses utwistiwe eBhayibhelini akuwona lenicabanga ukuthi wona kunezitori ezakhiwa ngoba ngisho ukuthi bantshontsha izitori zethu ezala eAfrika bayo create iBhayibheli sebentshontsha imilando yethu nemilando eminingi yabantu abala eBhayibhelini abaningi abantu balana eAfrika labo kodwa sebephenduliwe manje bakha abantu abayipoki abangakaze bebe khona laba babe khona bacindezelwa namagama abo yonke into yacindezelwa eBhayibhelini ngoba iBhayibheli litwisitwe namagama